Lapha ke sibona iKaizer Chiefs ke izobonga ngokuthi igcine-ke inqobile iNedbank Cup. iKaizer Chiefs ke yahambela ebuhleni bamaNazaretha enkosini-ke uNyazi lwezulu yathi-ke icela ukuwina-ke yona iNedbank Cup. Lwathi-ke uNyazi impumelelo yabo-ke izoqala ngokuthi-ke bashaye iSundowns. Sokhumbula ukuthi bayishaya-ke ngo-2-1-ke yona-ke iSundowns. Base-ke bayodlala-ke nePirates-ke ifanele nayo bayifike bayinqoba futhi nayo ngo-2-1 njengokusho kwalo-ke uNyazi. Kanti futhi masihlehla sokhumbula ukuthi kwayona-ke iMamelodi Sundowns yakulona uNyazi ukuthi-ke iyocela ukuwina. Lwathi-ke uNyazi nayo-ke iSundowns izowina-ke kathathu. Nangempela-ke bawina-ke kathathu njengoba lwalushilo-ke uNyazi lwezulu. Kanti nalo-ke iqembu le-Orlando Pirates laya-ke kulona uNyazi lwezulu layocela-ke ukuwina i-MTN 8-ke. Lwafike lwathi uNyazi-ke bazoyithatha-ke kathathu yona-ke ikhaphu-ke i-MTN 8. Well, nangempela-ke i-Orlando Pirates-ke yathatha-ke yona i-MTN 8 kawu-3 njengoba-ke kwasho lona-ke uNyazi lwezulu. Yabe sibuya-ke i-Orlando Pirates-ke izobonga nayo onyazini lwezulu-ke isifika-ke ney'nkomo-ke nama-present-ke kulona-ke uNyazi lwezulu. Siyayithola futhi-ke yona inkosi yamaNazaretha-ke ikhuluma ngalo-ke iqembu le-Kaizer Chiefs ngesikhathi iPirates isizobonga ithi-ke nayi-ke iKaizer nayo ivuka. Lokhu-ke asazi ukuthi kwakuqonda ukuthini-ke. Nayi-ke iKaizer Chiefs-ke namhlanje isizobonga kulona uNyazi lwezulu ukuthi-ke bayiwine ngempela iNedbank-ke njengokusho-ke kwalo uNyazi lwezulu. Ngakho-ke bathi bayabonga-ke inkosini yamaNazaretha uNyazi lwezulu.